so into ongayenza hamba uthola futhi utholelile kanti yebo akahamba uthola futhi wentholela lo mfana se next door next door eJaldini or kwelinye iJaldini la amandla nginawo akulingana nale penteni anginawo but mina bekungitshela naye ngithi mawuphekile zama ukuthi ufake imbizanyana ukuthi nami ngibe namandla ngize ngiyazi ukufikelela la ufuna khona naye uyazi ukuthi umfana yena hayi vele yena uright ngoba upenteni uyazi ukugijima endlini abambe wonke amakhona insizwa ngi right umama yena ufuna kakhulu kahle kahle umama ufuna kakhulu and manje mina angisafikelela lapha yena afike ukuthi ngifikelele khona so that's why isamvusela inyendo ke because even naye lo mntwana lo wakugcina vele ngiyamsola ngoba umntwana lo mangibheka lo penteni ngibona ngathi into e1 but sonke isikhathi bengingaboni but ukuya kwakhe ku penteni mangibheke upenteni ngibheka umama umfana eish ngibona isithombe se1 so manje Mzansi South Africa kade ngabengela kubengelela mabutho kasema phinde kuhlatshwa sasuma isicebo sonkelekele sizwakile bongembile banye bathi dilisimbe kodwa mina sini isidambene ke la ile K47 report umlamo kazi safadela suka saso yena ke fana ke onetsizwe empili abanye bathini bathi ngiphethe 303 inje kokose from a distance snipe uqobo isoka okay sase ngaphansi kwe professional TV that show bafethu uhlelo ireconciliation webhasi reconcile abantu sibusana uzwana nanani nawe lapha ekhaya ngasivalela ukuthi unenkinga ethile kumuntu ofuna ukubesana naye ungasazwani naye sikhona sizodrinati reconcile sendrenathi kahle acela nami samkile nango sisila sizwe double hamba kanjani ke siphume nje ke ninganginaki mina ukashela umampintsha ke sestate wathi ninganginaki nami ninganginaki mina singosisi njengamanje la sisi double hamba kanjani ahlala nami samkile sisolanke samkile sicela ubusubscribe lapho ubulike lapho uzocomment egcine sidouble hamba kanjani awuhlala nami samkile sisila sikunjani hello sikhona okay igama makutho nje ubusuzule kuzwa ne-professional TV la show uhleli reconciliation ucela utshela ababukela ukuthi igama sisubani mina igama lami Xolile okay Xolile ke siyabonga igama la sisixolile akuthamele mina ubukele sithu sicela sisixolile sicela usitshele ukuthi kungani tshela ababukela ukuthi kungani silapha namhlanje nani kwenzakaleni ungakhuluma nje ubhekane nami kunankinga noma ungabashiya labo bengakunaki Umna ndinenkinga iproblem yami ubaba sendleni ngiyena menza kabi so benifuna nina ningisize ndiye nenza esinye isibhlungu sibi kabi ndajola next door animjolanga nentanga yakhe nimjole nomfana omncane so lanto mehlise isithunzi community ibingibaba ohloniphekileyo yena uyaphuza so that's why ukuthi ndicele nini ukuthi ningilekelele ningisize ngikhaphe ndiye kuye because ungumuntu uyashesha ukwada makaphuzile and namanje la siyakhona somthola vele ephuzile kungcono masihamba ndihamba nani kuzaba better that's why angifuna ngihamba nami nefamily yami ukuthi nefamily yami vele ayimi nami kulento ndiyenzileyo ngeke izimi nawe vele obvious ubaba nihlala naye ngihlala naye ubaba njokuthi ujole next door kuphe eJaldini noma next door ngale next door nomfana omncane wena bekwenzekalani vele kwenze nje ukuthi ukwenze njalo ubaba ngithi uthanda too much ubutywala besiphuza sonke isikhathi esiningi so mina nami ndaba nalangqondo ukuthi abangani uyabona lokho yakho ufuna wafuna nawe kuyoza umfana omncane zange ukuthi umfana omncane kuye kwenzeka vele amaphutha sekwenza phutha limpe nje kwenzeka phutha lelo so into bendicela nonicela uxolo nami ndikhona kahle ubaba usamthanda nawe usanithanda mangicinga ufuna ukubuyela khona kuye manje ukubuyela sesiya hayi awungakhulumi kakhulu ake sisimhlasela babukela cela nabo libe subscribe sayobona ubaba uthi hamba kanjani cela libe subscribe lapha ni share ne like lenze comment egcineni sidouble hamba kanjani phuza amanzi kancane phuza amanzi kancane sahlasela ubaba uzobuya dango
ngaso hlala cameraman wami baba sawubona kunjani Ngiyenzeni ngiyaphila kanjani futhi sikhona baba sihamba ngihamba nosisi la uyamazi usisi ngapha usisi ngiyamazi lo usisi lo ngimazi kahle wayazovela kimi namhlanje no ngicela la usiza ukuthi ngizama ukuthi ngithathe into zokuhlala ngathi ngiyathatha nama-grade ngihlale ngiphansi ngizwe isitori sakho uzosihamba kanjani yes sengabe sesiqeda inkulumo simile nje kusematrade abantu laba sizokushayo nje la inhlisweni yami angimfuni usisi awumfuni usisi enhlizweni yakho ngithatha kuphi usisi awumfuni usisi enhlizweni yakho angimfuni vele lokhu akangenza khona empilweni yami vele angimfuni elifini yami angazi lizoyenzani ake sisimusiza uye kufanele libuyele emuva angilifuni at all angifuni ukuzwa nomlomo wakhe ngicela ukuthi lisukumeni lihambeni cha ngicela lakho usiphi indlebe kancane kunono ke lakho uhloniphe mina ke ngoba mina ungazi usisi uyamazi ke hloniphe mina mhlawumbe okay ngizohlonipha wena ke bhuti ngizohlonipha wena ngoba ngingabe siwe ngeke ngize ngimvumele usisi ngeke ngize ngimvumele so ngizolinika endlebe because of wena okay siyabonga ngiyabonga kakhulu baba ngami kungihlonipha nje kuphela sisicela umtshela wabo sisengani la sizokwenzani akaqase kuyashesha akachaza sheshe mina benzocela uxolo kuwe baba ndiyazi ukuthi ngikonile hayi ndiyakwazi umuntu ohloniphekileyo ngumuntu ne problem hayi bengicela uxolo hayi ixolo siyo ngayithathayo hayi benzoxolisa hayi ixolo siyo ngayithathayo kanti uzoxolisa into wangenza yona ibhlungu kimi yimi ngizoyipheyini that's why ngithi vele bengakufuni elifini yami ukuthi ngiphinde ngikubona ngikuxolele vele nakwamanje hayi ukujolela vele ngizawuvuma senseshowini manje that's why ukuthi ndizocela uxolo so into ongayenza hamba ujola futhi ujolelile kanti yebo akahamba ayojola futhi wonjolela lo mfana se next door enestoku ejaltini or kwelinye ijalti la kunye ijalti la se next door iyo nto le yangenza yona umfana ungakanani yonke into abayithola ekhaya angazi ukuthi yini into yamenza ukuthi ahamba unjelela next door mhlambe ungaba ngcolo beyena acasela wena ujola noba umfana omncane lo noma umuntu nje omdala umfana omncane umiza ngependeni umiza ngepenseni umfana omncane bekumnandi ngalo sikhathi wena sesika imani kwacela ukwazi la baba benhlala nobabili sihlala sonke bwana manje usithu sihambile asahlala noma kwenzakalani noma nisaqhubeni sahlala nokuthi nje bezoxolisa isitili no asahlala sonke wahamba wa move out nalo mfana so mina ngabona ukuthi no is fine ngaphuma kubo wa move out nomfana wase next door yes imanje ama usehlala next door noma I don't know maybe uyazosicashela ukuthi kwamanje yini into yomletha la khona uhlala kuphi because avela ngisababona hayi manje sendiyahlupheka benizocela uxolo uyima unesikhathi kanani baba ekushiyile movie yo I think maybe 1 and 6 months akusiyidala 6 months asukudala vele sisacela ukubuza mina kwenzakalani kwenza kanjani ugcina next door baba nansi into umfana yena uya andiziqenye ngalonto leyo ukuthi kuthena utata uyaphuza and mina abafana yena umfana vele benza ukodlula utata mara manje senibona ukuthi lo mfana uyanihluphekisa andinami senikhulile kuye manje so bengicela nizongicela uxolo wena kahle wena usufuna ukubuya endodeni usufuna ukubuya kubaba usufuna ukubuya ekhaya usuhluphekile ngaphandle kwenzakalani ngaphandle ngoba akusekho mnandi hayi akho mnandi umfana ubuye ekseni and utata bezinxilela azibuyele ngesikhathi sakhe azilalele umfana hayi unaso ngokushaya manje sekashaya manje umfana usethenga akuthola wakuzwa use right manje sekathola lapha ama 2000 manje hayi ngicela uxolo manje le dada yebo baba mina ukhuluma iqiniso amandla anginawo akulingana nale penteni anginawo but mina bengimtshela naye ngithi mawuphekile zama ukuthi ufake imbizanyana ukuthi nami ngibe namandla ngize ngiyazi ukufikelela la ufuna khona naye uyasho ukuthi umfana yena hayi vele yena uright ngoba upenteni uyazi ukugijima endlini ababe wonke amakhona but manje mina ke bengitshela yena ngithi mama ngoba uyayibona inkinga lapha ekhaya izoba khona so wena ithi mawuphekile ubufaka nokunye ukuthi nami ngize ngibe namandla ngiyazi ukugijima yonke indlu afake ukunye kanjani mhlawumbe into afake nabo mbezunyana konke lokhu bakufakayo lokhu bakuthatha estradini amadoda bahambe balazo but yena manje uthi mina ngihambe ngithi mina mara ngizizwa ngiright umama yena ufuna kakhulu kahle umama ufuna kakhulu and manje mina angisafikelela lapha yena afike ukuthi ngifikelele khona so that's why ngithi yena azami lokhu angakuzamayo bese wakuletha ekhaya ukuthi azazi ukujabula ekhaya that's why ubona mina ngisiphilela ngalo bafulo sengiphila ngayo lento le because ne stress futhi naso ngizama lokhu sehlisa futhi kahle kathi sengiphuza kakhulu manje uphuza kakhulu manje umama uhambile wabona manje isikhathi bani sengivuke ngayo
ngidlala ngaye ngivuka ngaye. Wedwa ushaya wedwa la. Ngiwani so anginamungane mina uyazi naye nabangani so yiyo problem yami leyo bafoke uthi umama iqolo uyalifuna iqolo ekhaya uqinisile yini na ngabenzele iqolo but into engisabayo ukuthi angeke azayiphinde futhi na komunye umuntu azangenze same story na Ojama since umama ehambile kade ungakathola omunye umuntu. ngisesiyiwani so Uthandana nale. ngithandana nobhuti wami lo mngane wami uye lo isengithola naye lo yes ispace sakhe starting lo Umama uyaphuza umama. uyaphuza naye ngikahle besiphosa sithu ekhaya Kumnandi kujatshula. kumnandi Kwaphetha kakhulu ukuthi mase siphusile vele besiyazi nokuhleka but into yasiqabanisa yi1 umfana se next door lo igama lakhe bathu Benten uye laza siphazamisa angazi ukuthi uboneni angazi umama uvumeni zaphuma kuye lapho ukuthi yena uyasilungisa ngize ngimqolele mase akhuluma ngeqolo but mina empilweni yami vele bese ngimkhanselile Busuthi uzothola omunye. sengithi hayi bese ngitholile lo uye umngane omkhulu Bevele khona nedo usekhona kakhulu ke manje. manje sale kakhulu ngalesikhathi yabekhona ngiyazi ukumlimita siyazi ukumlimita mina naye but yena angazi yini into azayibona kimi nalo mnganami because mase ungathi ufuna ukuthi mina ungathi ngirong ukuthi mina ngiphile nalo bhuti ngazi ukuthi yena angayibeka kanjani because yena uze la uthi uzoqolisa hayi mina into bendinansika bengicela uxolo ngizibonela ama mistake wami vele ngingumuntu nami ngiyaphila bengicela utata wasendlini naye anilokuze anixolele vele ungumuntu mara bengisabuza ndiyi1 angithi uphuza lokho so angazi ukuthi ebezanithatha kanjani that's why ndize kuni ukuthi ndifuna ukuthi nani nikhulume naye kunabantu nothi ukuthi ndizele ndiyi1 ndiyazi ukuthi nibonile vele aye nikwazi ukuye next door ndilokuze mara umfana naye angithi unigilile mara unigila kwakhe bendiyazi inhliziyo yami ibheke phi kubani na Kahlahle na wena lento benza bokuganga buthi uyagangela. benthi ndiyadlala kanti udlala kwami waphela utata sendlini eyibhaqa Banixosha nothi wathi sihambani. Ensebuhlungu ke manje ukuthi kunaba nabantwana la kithi endlini. Hawu into engikhohle ukuyibuza ninane izingane vele. Nengane. Sinengane eziwu2. Oh nengane eziwu2. And manje lonto le izaba abantwana baseyiba affecta vele ukuthi bathi malume kulo baye kutata utata babuza imibuzo baphinda babuyele ukuthi mama kahle kahle utata nohlukene Bathi malume kubani? Bathi malume ku Benten. Abantwana bakho bathi kodwa abeno2. Ubona manje sayithathe kubi ke ubona khona lapho manje siyamvusela inyendo ke because even naye lo mntwana lo waqina vele ngiyamsola ngoba umntwana lo mangibheka lo Benten ngibona ngathi into e1 but sonke isikhathi bengingaboni but ukuya kwakhe ku Benten mangibheka u Benten ngibheka umama umfana eish ngibona isithombe se1 so manje senzima kimi ukuthi ngimamukele futhi again because bese ngikhohlwa because of umngane nami so manje maze azothatha abantwana iyo nto le manje sindemaza kakhulu izoyenza ukuthi ngingaphinde ngimqolele leyo and worst part unzela nabobhuti bamakamera wabangazi mhlawumbe aze nabakhelwana abo malume aze nabo kimi angaqala aze nabo cameraman wabangayenzi lento leyo ekuqaleni mhlawumbe bengazwisisa ke manje ngapha isithombe lezi singeza siyanhlukumeza enhlizweni yami sakuthi umntwana lo mangibheka ngibona uBenten umntwana lo phela mazi ngababiza manje ilori kwathi angazi ubashiye kuphi ngifanele sibize naye uBenten ngize ngiyazi ukumxolela phambi kwenu noBenten nabantwana so kwamanje akabuyanga nawo angazi iqolo lami ngolibeka kuphi angazi ukuthi mangithi ngiyamxolela ngizobe ngiqolela yena ayi1 wakambuza ngaye lo mntana ogcina ukuthi wakho ngempela noma wakabani wakambuza ngaye ngibe ngamuza athi hayi baba umntwana kuwakho nami ngabuma ngoba ngingafuna umsini nami ngabuma ngathi hayi mawutsho kanjalo mama umntwana kuwami hayi nami ngiyabonga umntwana kuwami but since yena ahambile ahlala noBenten mangibheka umntwana ngibheka uBenten ubona ngathi isithombe si1 but asanga saya lapha bathi ba testa khona igazi asanga saya lapha because mina bese ngivumile ukuthi umntwana kuwami yes Usumntana ogcina wabani? Baba.
Usho Ngokababa umntwana. wena noPenton benhlezi nizivikela manenza nsuku zonke. uthi bayenzani yena noBenteni Ubehlezi benza ucansi lokuzivikela. because wami ngimthanda kangaka manje sokungena umfana omncane emfazini wami so ngoba manje esingikhulumile ngithi ngizohlonipha lena abobhuti bamakamera into ngizoyenza umama ase problem ukuthi ngimqolele umama ngizomqolela ngoba nami bengimthanda umama ngizomqolela igama lengizolisebenzisa kuye ukuthi ngiyamqolela into azoyenza engizomshiya ngayo ukuthi abuyele emuva ayobiza bomalumi awubiza bo auntie abuye nabo ekhaya sesihlale phansi ngoba lena selingenini between lana ngize ngikhulume nabo and then mhlambe ngizolibiza bese ngizolitshela ukuthi hayi manje lapha la kushiya manje sekufike la because kwamanje angeke ngithi ngicedile mina naye ngithi ngimqolelile ngamampela ngozi kusashota bomalumi nabo auntie mangabuya bona ilanga izathi naye for sure uzoba happy athi hayi ubaba onqolelile mhlawumbe usaba ukulanda umndeni wakhe ngoba maybe usaba ihlazo phela lenzile phela umndeni uzothini usisi uzizwa kanjani ngokulanda umndeni nani noma usaba ihlazo ngeso ngeke uthi ubaba la kuza kuxolela udinga umndeni umlanda umndeni yakhe family yonke angazi ukuthi uthini lapho ungakhona ukwenza lokho noma usazophinda kumncenge nje nini no2 uthi baba usaba ihlazo into ndinantsika mina bengicela uxolo afuna ukuze kungene imndeni nani ngoba siyakuhlasa phela leyo yamuzwa ukuthi baba uthi usaba ihlazo nani uthi lento mhlawumbe ngiyakhuluma njengabantu ababili hayi akaphakame ke ngimoni ngoba ngamshiya isomuntu right akaphakame ajike ngimoni ngize ngiyazi kumqola yamuzwa uthini nami ngimoni ukuthi usase the way namazi kakhona umfana akalimazanga ukudla kwebaba na hayi lapho ngathi ngizoqola lapho ngathi ngizomqolela ngeke huye lo ngimaziyo ngazi ukuthi umfana ngabe imbuzi ngabe sidle emabele kakhulu na but yena ngiyambona ngizomqolela isasuyena ambheke ntombi hayi ngizomqolela hayi baba ngiyakuzwa ukuthi uyamxolela vele ngoba uthi abafana bamlimazanga usase uye nje sase wahambe uye yebo bhuti hayi ngiyakuzwa kodwa nje bethi umama afuna umndeni ayibone umndeni vele uzoyibona vele lento obvious bese isemakhamereni uzoyibona yebo nami ngajabula ukuthi umndeni uyibone kodwa mhlambe sibuye phansi nomndeni futhi silungise again yani indaba isihambe kodwa bese masibona obvious siyabona vele niqolele negcineni vele thina siprofessional vele sifuna yona lokho ukuthi abantu benzani egcineni bagcine bexolele nomndeni usungayibona ukuthi uzobona ukuthi at least isinqumo nisithathile sinina no2 so sengabe senidiscuss ukuthi umama ukuthi nawe ungabe lento ungaphindi uyenze lento eyenzakelile yabona uyathembisa ungeke uphinde vele uphathe ubaba kahle uyathembisa ubaba uthi uyathembisa okay hayi mathembisa ke ukuthembisa kwakhe akuyenza aqinise too much angazani limaza times 2 manje sinami senginokujabula phakathi masengimona phambi kwami but if you remember malifika la bengavumi next ngiyakhumbula inkulumo yethu mina nawe naye siyenzile ukuthi nami ngiqole kancane nami sengimqolelile 100% okay just into engaze ngayijabulela ukuthi ngibone kumalumi nabo ngoba bayazi kancane indaba yami naye bayazi kancane nabo baze bafike ngize ngibaqasele ukuthi isimo sibesahamba kanje noma bangayibona eTV but I think kuzoba better ukuthi nababuye ngize ngibatshele ukuthi wahamba kanje safikelele isiphetho sifana nalesi okay but sija like honestly speaking buvese bumkhumbula vele engekho like mhlawumbe ngaphandle kokuba nepride ke wazi bengikhumbula wazi besithi milanga mathi libuyela ngapha ngoba umuntu wathanda ukupheka semaze mangizoyema lapha esitofeni ekitchen ngizongena ngithi ngiyapheka sengibona yena sengicabanga yena kuphela yena vele bengimkhumbula enhlizweni yami bekhumbula noma bengithi ngiyaliqosha ngiyenzani but enhlizweni bengiyazi ukuthi angiliqoshi ngiyamukela so that's why ngithi ngisesha lokumqolela so hayi uqolelile intombi yami shema nami ngijabulile mawusobuye ekhaya but indaba yamntwana ayina problem mina nawe siyayilungisa sibabili
Ake, ngoba hhayi, ngasekuqaleni vele ebelungile. hayi. Naswela babona udaba luhamba kanjani. Cela nawe lapho unedaba lifana noma ngasafana ngasivalela lapho. Ibu-subscribe lapho sungakhomenta ke manje sekulate vele. Kulate shayele manje sungakhomenta sizothi uvula khula manje le episode. Ahlangane episode elandelayo lapho. Kuseyonto edele cool. Danko. Ithi reality show ngitshelekeni ipen nephepha nami ngibabhalele baningi balibhalela lolu hlelo basizeka bathi ubhodlo ngaphakathi khule kungesabi nami ngidinga uncedo ngincedeni umakhelwane uhleli indoda ngikhuseleni yena ngiphuca isinto emlonyeni kade ngizama amandla masiphelele kunina bathi nolusizo kwasani nangenelela nibuyisa ithemba kulabo selibalahlekele nithobisa inhliziyo yesibhibayo nibhula umlilo lapho uza khona ngamandla phansi amaphaphu uza ngodlame nobamba lapho ubukhali ngakhona inhloso ukubashiya bonke abaxabene bebumbene hiphuthan lenze inombolo bathi 07 nami now calling the young beautiful presenter he no make mistake ucengo hlezi sesandleni ulindele ukuxazulula hibuthezele konke aqoqele ndawonye uma bemchaza bathi umfana onezibongo ezimbili njengobani babazani esakhakho ihlone sakhakho noko ngethambo bathululekile uyisibani hibumnyameni ngebalo uqamile kuhle kwemisebenzi yakhe emihle ushaya ngothotho lamazinyo untombi zimcela ukhisa zinikeze lomenzi zimfuna isibili azinikeze izingaphezulu kwalokho usithebe umkholwa undlandla habile mabizo esabele njengengonyama igama umabutho my beautiful presenter mani bathu besesho kancane yithi nca Nkosi.